I love so dearly, who's been part of this vision for a very, very long time. Bishop, siyabonga Nkosi. Sibonga kakhulu Gasolo ukuthi uNkulunkulu asihloniphe ngawe. Shunyayelwe isiphambano kule ndawo izolo. Shunyayela abantu baphenduka baye eNkosini. And I believe that even tonight we are ascending. Siya la kungena traffic khona, siyaphezulu ngoba enzansi kune traffic. And sicela abantu basiyeke ngoba siyayikholwa into esiyikholwayo. Siyayikholwa into esinjani bazalwane? Siyayikholwa into esiyikholwayo. Siyakholwa kuNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. Siyakholwa kuJesu Kristu indodana yakhe. Siyakholwa nakuMoya oyiNgcwele. Siyakholwa kulibandla likaNkulunkulu eliKhatholika elisemhlabeni wonke. Siyakholwa ekuxolelweni kwezono. Futhi siyakholwa nasekuvukeni komzimba ekufeni. Siyakholwa nasekuphileni okunaphakade. Futhi siyakholwa nasekubuyeni kweNkosi. We are standing here believing. A warm swag welcome as I bring to this podium tonight His Grace Bishop Pendulo Nkambule. Come on, church. Come on, church. Praise the Lord. Sengiyabingelela egameni lika Jesu. Ubekele oseceni kwakho umtshele ukuthi kuzokuhambela kahle. Amen. Amen. Singahlala phansi ebukhoneni bukaNkulunkulu. Ngiyathanda ukuhlonipha umhlobo wami uBishop uThwala. Siyabonga kakhulu Bishop. Wakhuluma iwisdom. Amazwi enhlakanipho, mayehlakaniphile umuntu amazwi anjengalawo uyawathatha awafaka enhlizweni, abese uyahamba ayowasebenza ukuthi kwenzeke. Ayibonge inkosi. Thatha lamazwi awafaka enhlizweni. Umuntu ozwa lamazwi wami, sho njalo uJesu, thawenze kufana nomuntu wakha indlu yakhe edwaleni. Kanti umuntu ozwa amazwi ami angawenzi, angawenzi kodwa awezwe kodwa angawenzi, fana nomuntu wakha indlu yakhe esihlabathini. Siyabonga Bishop for the wisdom that you have spoken with so much clarity and in reference to everyday life experiences, because we do need wisdom concerning life. Siyahamba siya ezulwini kodwa sikakafiki, siselamhlabeni. Njengoba siselamhlabeni sibhekene nezinto zalamhlabeni, kufuna sibe ne-wisdom ukuthi senza kanjani. We appreciate your ministry, Bishop. Amen. Futhi ngihloniphe noma Bishop uThwala, siyabonga kakhulu mama, siyabonga kakhulu. Hayi mama, nami ngizokuthinta, ngizwile ukuthi unalisaka. So ke sizothintana masiphuma la mama. Ayibonga Nkosi, ngizwile mama, ngeke ngikhohlwe. So hayi mama, nginayo inamba yakho futhi sothintana. Ayibonga Nkosi. Amen. Amen. Siyabonga mama, siyabonga kakhulu. Abefundisi bonke abakhona ngithanda bahlonipha ukuhluka kwabo. Umntwana enkosi lapha uBishop uThandaza ukuthi siyabonga ukuthi ukhona naye, ngiyamhlonipha umhlobo wami naye. Umpostoli umhlobo wami umpostoli uSandile Mlambo, siyabonga ukuthi ukhona. uLamborghini nomfowethu lapha uMzila Nkatha, uBishop PM Nkambule. Amen. Siyabonga futhi gogo Makhathini nosisi Nomsa, siyabonga ukuthi nani niphinde nibuya. Kusikuncane ukusuka eGoli izolo, papa suka lana kuyoshaya wangazi ubani bekuwo 11, baphindele emva baphinde sebebuyile. Akusinto encane le, into enkulu kabi. Abefundisi bachamukile Soweto. Hey Bishop, hayi, it speaks volumes about you, ukuthi it speaks a lot about you noma Bishop, ukuthi abantu abefundisi ba abefundisi abefundisi akusiba abantu abangakuhambela kalula. Mawubabona ungathathi kancane, into enkulu ukuthi babe ngaka abefundisi bala iSekhunda la eMpumalanga, baseGoli, from all over. Abanye babuye KZN, abanye bazwe babuye Eastern Cape, abanye Western Cape. It speaks a lot about you, it speaks a lot about you. Abafundisi anibazi abafundisi. Anibazi. Njengoba behleli lapha phasi bonke lapha, ilo unayo inshumayela ngayishumayela. Ukuthi balalele mina, ukuthi namhla uBishop Thwala unike mina, hayi ukuthi abanazo, nokuthi bashiye okwabo beze la. Abefundisi banazo inshumayelo. Njengoba nje ngishumayela la, bacabanga abanye nje kuyenzeka makushunyayelwa ngumshumayeli, athi uyashumayela lo muntu, uvela ucabange enye into, asho one sentence, uvela uqale ubhale enye inshumayelo la, ubhale la kuwe, ngoba mawungabalalela abanye abashumayeli ziyaphela inshumayelo, ngoba inshumayelo ivela kwipoint angacondanga kulo, andlulayo kilo lelo point, kuthi uyandlula nje bese uMoya oNgcwele ethi nayi into ofanele uyikhulume ebantwini. Mawungalala abantu abanye abashumayela uzoba dry, kuzophela inshumayelo, ngoba lithi iBhayibheli insimbi lo insimbi, iron sharpens iron. Ayibonga Nkosi, iron sharpens iron. That is why we spend time, we listen. On our spare time, when we have time, we listen. When we are driving, we listen to other preachers that are speaking the word of God. And we listen to people that don't necessarily preach like us. Sometimes we listen to people abakhuluma, akhulume, uyabona nje, nginomkhuba wokulalela abantu, ikakhulu abalalisanayo mabeshumayela. Ngispecialist sokubalalela. Mina ngoba nginomsindo, ngilayela laba abanganawo umsindo. Kama cassette kona lokho kuyapress kubuyele emuva. Ayibonga Nkosi. So we appreciate gifts, different gifts. Omunye umuntu must not duplicate another. We are not duplicates. We are all wired differently and created differently. UNkulunkulu mayesebenzisa umuntu umsebenzisa nepersonality yakhe. Eh? Sometimes what we call charisma is personality. Sometimes what we call charisma ukuthi it's personality, and uNkulunkulu usebenzisa nama personality abo. I am someone who loves to listen to people who speak softly. Just naturally. Kodwa ngiyarasa mina sometimes, umsindo ngiyawubanga, kodwa hey, ngiyabathanda abantu abakhulumela phasi mina. Bonke nje jwayele ukubalalela. Now uNkulunkulu usebenzisa ngendlela yakhe, ngeindlela kuya ngokuthi personality. uNkulunkulu mayekusebenzisa akakususa ipersonality yakho, icharacter yakho, I mean ipersonality yakho, ukuthi wena umuntu kanjani. God uses you with your personality and transforms your character, ilethe udumo kuye. Amen. So I honor all the men of God and the women of God, nokuthi bangilalele nami ngishumayele, ngabahlonipha kakhulu. Asifule namaBhayibheli kwi 2 Kings, 2 Kings chapter 4, 2 Kings chapter 4. Abe khona ongifundelayo. Akuthingwa nasibane ngobuJesu lilanga, akudingwa nasiba ane ngobuJesu, ngobuJesu lilanga, angisoze, angisoze ahluka ana ongithanda no ongithanda kangaka, njalo sothandana naye, njalo sothandana naye, khona lana, khona le, khona lana, khona le, akudingwa, akudingwa nasiba nasibale obuJesu, obuJesu, angisoze. Oh, hallelujah, angisoze. Sothandana naye. Sabe sothandana. Khona lana, khona le. Khona lana, khona le. Amen. Jesus. Awungifundela uqale kuverse 1. Amakhosi esibili chapter 4. Yes. Kwakhala kuElisha owesifazane othile wabafazi bamadodana abaprofeti wathi, "Inceku yakho indoda yami ifile. Wena uyazi ukuthi inceku yakho yayimesaba uJehova. Sekufike umtshelekisi ukuzithathela abafana bami ababili babe izigqila." Verse 2. UElisha wathi kuye, la kuElisha owesifazane othile Othile. Funda. Wabafazi bamadodana abaprofeti wathi, "Inceku yakho indoda yami ifile." Inceku yakho indoda yami ifile. Kwakhala othile wabesifazane wamadodana abaprofeti, a son to Elisha, indodana yomprofeti, a son to Elisha who belonged to the school of Elisha the prophet, a son of Elisha. Kwakhala owesifazane othile wamadodana abaprofeti, wakhala mazi ubemesaba uNkulunkulu, kusho lo mama. Yabona, makusho umkakho ukuthi uyamsaba uNkulunkulu, umsaba ngempela. Yangikholwa ukuthi kukhona umuntu okhohliswa unkosikazi wakhe nje, akamkhohlisi unkosikazi wakho noma ungagcotshwa kani, ukujwayela to a point la khona ungasamkhohlisi khona. Uyakubona nje ukuthi namhlanje ubiziwe kona, kodwa namhlanje lento oyikhulumayo ukhuluma inyama nje, kodwa akubone nje ukuthi hayi, umyeni wami namhla uzikhulumela iflesh, isteak, ayikho lento ayikhulumayo, ngoba ubuye ube umprofeti kuye, ubuye ube yindoda yakhe elala eceleni kwakhe embhedeni. Akubone ukuthi namhlanje lento oyikhulumayo akusiyo, futhi akukhuze sometimes, athi, "Hayi baba, hayi baba," bese yathula. Akuyeke, akuyeke athule, ngoba uthi makathi uyingceku kaNkulunkulu la khona oke umphathele amaBhayibheli akhe mayefikile, ungaphathisi uAsha, akubona uAsha uwaphethe wena, ngoba ama ranks nama levels asafikile lana, kune demand ethile. A father must have a father. A father must have a father so that his father will teach him how to become a father. So that when he fathers his own sons and daughters, he will know how to father them because he has been fathered. Umuntu ohleli ongakabi nethuba lokuthi naye afundiswe, abe nomunye umuntu owubaba kuye okhulumayo empilweni yakhe, akwazi ukumsiza, uba neproblem yokuthi angabalaleli abanye abantu mabekhuluma. Ha, so lo mama uthi, "Yami indoda, inceku yakho yona, indoda yami, inceku yakho ufile." Uyamazi kodwa ukuthi bemesaba uNkulunkulu, kodwa ikhona inkinga ekhona. Uyamazi ubemesaba uNkulunkulu. The greatest testimony, uyamazi ubemesaba uNkulunkulu. You know he feared the Lord. You see, you the greatest testimony, you know he feared. Then the woman takes it further. I want to preach a simple message today: how to make it work. How to make it work. Because sometimes we say to you, "May the Lord bless you." How to make it work? How does that translate into blessing? How does the word that I speak of, "May the Lord bless you," how does it translate into blessing? How do you apply it? How do you work on a kingdom system, the system of the kingdom of God, until it finally works for you? How to apply yourself, work on the system until the system works for you. Let me say it again. How do you apply yourself? Work on the system and uyisebe umbuso kaNkuluNkulu unawo amandla kodwa uyasetshenzwa lento yokukholwa iyasetshenzwa ngiko phela kuthiwa from glory to glory from glory to glory suke enkazimulweni siye enkazimulweni in other words kule level to the next level kule dimension to the next dimension kule realm to the next realm eh? You work on it. The kingdom of God is a system. It is how God does what he does on earth. It's a system. Yindlela uNkulunkulu enza ngako lokho akwenza emhlabeni. It's a kingdom system. That's why njengoba usibona sila the correct title that we carry, we are ambassadors of the kingdom of God. God is making his appeal through us and our message is simple, be reconciled to God. Kusho iBhayibheli lithi we ambassadors thina uNkulunkulu unxusa ngathi. We carry credentials, we carry letters of ambassadorship. We come from a kingdom that cannot be shaken. We come from a kingdom that cannot be consumed. We come from an eternal kingdom. And that kingdom, lo mbuso ongaphakathi kwethu, njengoba sihamba emhlabeni siphethe ama letters. Eh, uSawulu wayephethe ama letters okuthi asingele abulale abantu balendlela bamnika ama letters. Nathi siphethe ama letters athi kubantu be reconciled with God, buyisani noNkulunkulu, back to God, back to the cross. Siphethe incwadi ezithi abantu ababuyisana naNkulunkulu. Ayibonge Nkosi. Now how to make it work? Uthi indoda yami ifile, uthi uyamazi ubemesaba uNkulunkulu, but look, the creditors have come. Sekufike laba kabakweleta to take my two sons to make them slaves. There is a problem now. Tshela uElisha uthi lobo hamba naye, he died broke, he feared God. He was anointed, he feared God, but he died broke. Huh? Anointing is not guarantee to prosperity. Prosperity is a code that you must unlock and crack that code and apply certain principles so that you transform your life. Lento esisho sithi may the Lord bless you. Masithi may the Lord bless you. uNkulunkulu athi kaAbraham, I will bless you, I will make your name great. I will make you famous. Kusho uNkulunkulu, I will make you famous. Kusho uNkulunkulu, akusho, kusho uNkulunkulu Abraham, I will bless you, I will make your name great, I will make you famous. Will be very famous. Your descendants will be as numerous. Izulu zakho zoba ngangesihlabathi solwandle nangange inkanyezi ezulwini. Kusho uNkulunkulu uthi Abraham ngizokubusisa, uthi will be great. The nations of the world will be blessed through you. Bobusiswa ngawe. Kusho uNkulunkulu uthi I will bless you. Lokhu yami bathi I will bless you. Your descendants will possess the gates of their enemies. I will bless you. I will make you great. I will make your name great. I will make you famous. Kusho uNkulunkulu. Utshela uAbraham uthi I'll make you, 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 I'll make you. Kusho uNkulunkulu ukuthi I'll make you. Bothi bothi bezama ukuku unmaker uNkulunkulu athi I made you. Bothi bekuzama ukukudestroy ungadestroy ngoba wenziwa ngayibo. Umuntu odestroyako umuntu once wavumela ukwakhiwa abantu isandla sabantu siyakhathala. Abantu abakwakhile bazokhathala bakudedele. Kanti uma wenziwe uNkulunkulu uyababuka nje bekuhlanganisela, uyababuka nje bekuthuka bekubiza ngawo wonke amagama, uyababuka nje bekuthuka bekubiza ngawo wonke amagama besho yonke inhlamba phezu kwakho, wazi ukuthi angenziwanga yibo, ngenziwe uNkulunkulu. Into ongayenzanga ekuyenze lutho. Into ongayenzanga ulwa nento uyophuka izandla ulwa nalento olwa nayo ngoba yenziwa ayenziwanga uwe. Uyogugelwa imoto uhamba uphuma ungena ufuna abantu abangavala umuntu bamthakathi ngeke bamenze lutho umuntu abangamenzanga. Lento mawuyazi ukuthi asenziwanga uwe futhi noma ungangizonda ngibizwanga nguwe ngibizwe uNkulunkulu ngeke angiyeke ngeke asidele uhlala nathi kuze kube phakade noma ungangizonda noma ungasinyanya noma ungathi sinjani siyizinja yeah these days kulula nje ukukhuluma ngomuntu umuntu uvuka ekuseni nje awukhuluma ngomunye umuntu amthuka amthuka amthuke amcaphe ngazo zonke inhlamba azisho amthuka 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 amthuke. I have bad news for you, ngeke sibe ilento othi siyo. Ngeke ngeke ube ilento abathi uyiyo, uyilento uNkulunkulu athi uyiyo. Ah, you are are what God says you are. Yazi lamalanga lawa kulula nje ukuthuka umuntu, umnyanya nje umuntu uthi uthwele, umnyanya umuntu. Omnye wakwabhala ngami ngabona lapho wathi lo baba lona yena wagcoka amasudu amnyama odwa kwenza njani? Ngenhlanhla uNkulunkulu wathumela omunye ngabona amphendula mina ngishongo lutho ngambona amnye amphendula wathi uhlanganaphi uNkulunkulu wangithumela umuntu wathi wena ungenaphi lapho uhlanganaphi thenga wakho nawo amasudu amnyama nomntu ugcoke lamhlophe owafisayo gcoke la purple owafisayo ngabantu bazenza ama-authority over things that they are not authority over. You say I'm not your son, I'm my mother's son, and I'm my father's son. In their graves, I'm still their son. Yeah, I would never, I, you see, you must refuse, you must refuse to subject yourself to myopic, myopic, mediocre thinking. Abantu, abathi gqoka kanje, ungagqoki kanje, uhlanganaphi nokugqoka kwami, uhlanganaphi nokugqoka konkosikazi wami, uhlanganaphi nokugqoka kwey'ngane zami. Gqokisa ezakho, gqokisa indoda yakho, gqokisa mfazi wakho, gqokisa gogo wakho, gqokisa mkhulu wakho. I am not your child. I will do as I please. I am here to please the one who called me, so that I am pleasing to him. My colors should not bother you. Wear your own colors. Be yellow, be pink, be purple. It's none of my business. My greatest thing that I appreciate is that you are born of God. You are born of an incorruptible seed. You are born again. You are the light of Christ is in you. Jesu kimi, ithemba lenkazimulo. Jesus in me, the hope of glory. Nayo into enkulu ukuthi besifile ngenxa yeziphambeko zethu. Wasenza saphila kanye naye, wasikhuphula, wasibeka endaweni ephezulu lapho sihleli khona ngakwesokunene sikaNkulunkulu kuKristu Jesu. Mina noJesu, Jesu kimi, nangu mina kuJesu, sifihliwe kuNkulunkulu, sifihliwe kuKristu, sifihliwe kuNkulunkulu. Busy nikhuluma about eating and drinking. Talking about the gospel of the gospel of the kingdom is not about eating and drinking. It is about power and a sound mind. Uzugoba umlomo ushumayele awa lonke ukhuluma ngey'mpahla zabantu ngokugcoka. Hlanganaphi? Hlanganaphi? Khuluma ngokugcoka. Khulume ngezinto ezinganamsebenzi, izinto eziphelayo. Mina into yokuthi abantu baloku bakhuluma ukugcoka kusho ukuthi nabo laba abafikile la bathola la ngoba umuntu uma engena la efika bona thina ethanda le style esisiphethe ebese lo muntu esegcoka nje ngathi asimtshele umuntu ukuthi ugcoka kanjani, uyasibona sigcoke njani. Maye ngashintshi lo muntu kusho ukuthi ikhona inkinga nathi esinayo. Hey, ngoba i-disciple ifuna ukuba njengothisha wayo. Eh? Your disciples, they gradually become like you. You see, I'll tell you something that you may not like. But you see, my disciples, in my absence, you will hear them speak like me. Yeah, because you see, umuntu simenza abe umfundi kaJesu. A disciple of Jesus. Number one. Number two, bese simenza ukuthi abe i-disciple yami. uJesu ngeke ambone, ubona mina. Yeah. Uthi lo mama, my husband, uthi your servant, my husband. Why athi servant yakhe? Unama attributes. Khona izinto azibonayo lo mama ezikulapha kulo mprofeti. Ngoba awuzuhamba nomprofeti ungabi ulo mprofeti. You will have your own personality and your own self. Kodwa khona izinto ezobuya kulo mprofeti ohleli naye. Bazoza masuthandaza ukhuluma ilimi uthi ila maya haya, beve ukuthi hayi ngathi unkambule lo ila satapha imaya haya, beve beze ukuthi hayi man, injani manje, kwenzekeni, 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 because uhleli nami kakhulu, lento ayidlayo yilento engiyidlayo. Uthi ufile uyamazi bemesaba uNkulunkulu bamba nawo uthi manje sekufike, but he died broke but he feared God. Kuyenzeka ufe ubroke kodwa umesaba uNkulunkulu. It's not because you have failed somewhere. Sometimes indlela yakho nje, ngoba kukhona la khona iBhayibheli lithi baze bafa bekholiwe. Ya, basibona sikude isithembiso, bathi, "Hey, sabafokazi emhlabeni, sifuna izulu ikhaya lethu." Baze bafa, bishop, besibona sikude, bishop, bazamukela ngokukholwa. Lithi bazamukela ngokukholwa, bazamukela, kodwa bangaziphathi ngezandla, kodwa bazamukela ngezandla zokukholwa. Hey, that's why khona izinto namhla ezenzeka empilweni yami engithi mangithola imoto ethile, ngazi ukuthi kwakukhona umalume wami wayeshumayela, ethandaza, eshumayela ivangeli, akahambanga le moto engihamba ngayo. Sengihamba ngemoto eyayimele ihambe yena, wayibamba ngokukholwa, yase iyamanifesta kimi. Khona izinto ezabizwa ugogo wami okholwa uJesu, zabizwa umkhulu wami okholwa uJesu, zabizwa ukhokho wami okholwa uJesu, basibiza baze bafa bona bengazithintanga. Ngafika mina ngathola ukuthi groundwork seyenziwe. Someone was here, someone was paving the way, someone was fighting generational wars that I don't have to fight anymore. Someone was travailing in prayer. Someone was on their knees. They prayed for hours with nothing. They prayed, they prayed, they prayed, abahaya, they prayed, they prayed. Bathandaza bathi, "Nkulunkulu, masiyekelelwe nguwe. Nkulunkulu, ungasiyekeleli, siyochitheka sishabalale njengamanzi." Softer. Yeah, of we are beneficiaries of timeless prayers, mithandazo engaboli, imithandazo engapheli. Yikomnye ukwakhuluma into enkulu. Uyazi, ungabodlala nabanye abantu abadlalayo. Khona abantu abadlalayo kudlaleke, wena mawuthi uyadlala ufe. Khona abantu abadlalayo kudlalekwe, baphuze, badakwe, bangafi, bafebe, waya waya, bangafi. Wena kayi-one nje, kayi-one sowumithi, kayi-one sowuyagula, unezifo, kayi-one sowusangene, une-depression, usangene ikhanda. Udlala nabantu, ujwayelene neclique abantu aba-wrong, abantu abadlalayo, okungafanelanga udlale kanye nabo, ngoba wena ilento yokukholwa icala ngawe kini, lento yokusindiswa icala ngawe kini, lento evangeli ifika nawe kini. Usasiphula ama-altar, usasiphula ama-altar. Angiphinde ngithi usasiphula ama-altar amabi, ama-altar abulala unyoko, ama-altar abulala uyihlo, ama-altar abulala ukhokho wakho nogogo wakho. Ubhekene nawo. Uthola abantu esekwenziwa i-spade work, i-groundwork, kwasetshenzwa for decades, kwasetshenzwa for 5, for 10 decades kusetshenzwa, bese bayadlala nawe, sudlala nawo. Uthi udlala nabo bangalimali, kodwa wena ulimale, ngoba wena uvela kwenye indlu. La uvela khona uzalwa bathakathi, kini kuyathakathwa, kusafanele ulwe. Abanye bangadlala baye khona la kuthakathwa khona, kodwa makikwaya wena ngeke ubuye, ngoba into siyakwazi, into zakhona. Hey, ithini ngimtshele namhlanje ebusuku, ngithi kuwe, ungadlali nabanye abadlalayo. Uyisabe into eyabulala uyihlo, uyisabe into eyabulala unyoko. You are not that special. Let me say this again: you are not that special. What killed your father could kill you. What killed your mother could kill you. What killed your spiritual father could kill you. Awuhlala unovalo nje. Makuhlekiswa, kuhlekiswa ngo-spiritual father wakho ukuthi wayenjani, wayenjani, wayenjani. Ungahleki wena, ngoba lento ohlekayo iyambulala, sokubulala nawe. Une spiritual DNA saloya muntu. You are not that special when it comes to these issues. You are not that special. Hey, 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 fayela, uhamba unovalo. Ngijulise ngo sothandweni lwakho ya ndisukholwa kwami, thatha nawo wami. Ngiyavuma, ngiyavuma. Go deeper in the things of the spirit so that you'll be taken from glory to glory, from realm to realm, from dimension to dimension, from power to power. Abanye bayalwa, siyalwa sonke, siyalwa, kodwa izimpi ayifani, ayifani. Siyalwa. See, my grandmother fought for me in prayer. She was born again. Wayenikela, nikela ngisho ngeinkomo enkonzweni. Khulu wami nogogo wami babenika ngeinkomo, inkomo enkonzweni, banikele inkomo ephilayo. Babenikela, babe hlalisa ingceko, babenza izinto ezinhle. Eh, some of us carry a generational heritage of faith. Eh, generational heritage of faith le siyiphethe, le lento esiyiphethe akuyona yethu, eyasekhaya lento le, into iyona nto yasekhaya le. Ya, iyona nto yasekhaya le. Ya, angiphinde ngithi iyona nto yasekhaya. Thina ngeke siyeke, ayiyekeki. Kwasho abantu bagida, bagida baphethwe ithomoya, ayiyekeki. Kwasho abantu bethomoyiza, ayiyekeki, ayiyekeki lento. Yinto lena, iyona nto kithi. Umuntu ashiwa nayo, ilona lifa lakithi, ivangeli. Iyona nto. Akusimoto oshiyana, akusindlu oshiyana, kungaba khona lokho, akusiza izindlu, akusiza imoto. Into eshiywayo nayo ivangeli. Nesikole ungaya esikolweni, bakusize, bakubhadale, ufunde uqede, kodwa ifa lakithi ivangeli. Umavula kuvaliwe, bathi lento le uyawuvula ngayo iminyango lahaya. Lento le, lento le bokuphakathi, ungathakatheki ngalento le. Lento yala ikhaya, eyikhaya nekhaya funa libe nento yalo. Umuzi nomuzi funa ube nento yalo. Ikhaya funa libe nento yalo. Funa ukuthi makonakele bazi ukuthi lo mama wala ekhaya uvela athi kanti uJesu yena uyangibona noma ngihamba endleleni enzima. Bayazi labantwana ukuthi kumoshakele, bezwa umama bathi kanti uJesu yena uyangibona noma ngihamba endleleni enzima. Ayisho umama, ayivuma umama, angazi ukuthi where the next meal will come from. Useshaya lokugcina njengoba athi kanti uJesu yena noma ngihamba endleleni enzima. Fanele bazi abantwana bakho ukuthi makonakele ukhuphukele endaweni eziphezulu, uthi uJehova uyinqaba yami nesiphephelo sami, uNkulunkulu wami engimethembayo. Kusho wena uthi akayuvuma unyawo lwami lushelele. Awuyalile izingelosi yami, kuvuma wena. Ngenye ilanga bakususho kancane, uthi kuba uNkulunkulu bekangakithi, bekangekho ngakithi, akasho uIsrayeli. Kuba uNkulunkulu bekangekho ngakithi, akasho uIsrayeli. Kuba uNkulunkulu bekangekho ngakithi, ngabe siphelele endleleni, ngabe sibe impango yamazinyo ezitha zethu. Ukuba uNkulunkulu bekangekho ngakithi lapho kufika umfula ogugulayo, lapho kufika isivunguvungu somoya omkhulu, kuphephuka yonke into, kuba uNkulunkulu bekangekho ngakithi when we went through the waters, lapho sesindlula nasemililweni, akasho uIsrayeli. uNkulunkulu ukuthi bekangekho ingakithi. Awu bazalwane bami, if God be for us, who then shall be against us? 1,000 will fall on your side and 10,000 on your right hand side, and you shall only see it. Khona izinto zosibona. You will see God defeat your enemies. You will see God embarrass your enemies. You will see God walk over your enemies. You will see God strengthen your fingers for war. You will see God strengthen your hands for war. You will see God carry you through the storms of life. You will see Jehovah, the mighty one of Israel. Usimemeze uthi uJehova uyindoda yempi. UJehova igama lakhe, ihashi nenkweli yalo uphoso lwandle, umsa wakhe umi phakade. Akabongwe, makabongwe, akabongwe. Woo, akabongwe. Nakulo mnyaka wa 2026, uJehova Wasemandulo usesenguye nana mhlanje. UJehova wasemandulo oh isenguye nanamhlanje. Uye nanamhlanje. Usenguye. Usenguye. Usenguye nanamhlanje. Usenguye. Usenguye. Usenguye nanamhlanje. Oh, I have good news for you. You will escape. Even in 2026, unto God belongs escape from death. You will escape. You will escape the snare of the evil fowler. And the snare is broken. You have escaped. Njengenyoni ogibeni lwabacuphi siphunyulile. Ugibe lwaphuliwe. Elamaya haya. Ilasaya siphunyulile. Ugibe lwaphuliwe. Hayi bazalwane bami, bazalwane bami ithini amen enkonzweni. Bantu basethempelini ithini haleluya. Shout yes Lord. Ngizwa amandla ebusuku. Ngizwa ibopho ziyaqaqeka. Ngizwa ama-chain ayapha. I can hear the chains breaking. Bemesaba uNkulunkulu. But he died broke. Kuyenzeka. Because she had a good woman. Olaziyo olithala lakhaya. Oyazi into yalakhaya. Wakhala kuElisha bamba nakho singahlukana. Wathi uElisha ukhala ngoba ubekhona. Hey. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi nishumayele nikhulekele umyeni wakho ukuthi asindiswe, asindiswe umyeni wakho, athi angasindiswa umyeni wakho bese wena ubona ukuthi akasafanelanga ukuhamba nathi thina bamnika ivangeli, usuyamkhipha kithi, usuhamba naye, senizula naye. Thatha indoda hamba uyiye uyihlise useyiyenyusa uyikhiphe emasontweni uyifake emasontweni, ukhiphe emasontweni uyifake emasontweni, ivume nayo ngoba iyafika la vangelweni, icabanga ukuthi omunye umuntu olayelwayo evangelini nguwe ngoba sonesikhathi, ngoba uyayitshela ukuthi besikuthandazela. Suyayehlisa uyayenyusa, uhlala naye endlini nibukela i-TV, sizothandaza la wena uvala indoda endlini waseyisindisiwe, ubukela i-Generations, niyaflipha ma-channel nendoda nigonene, sizothandaza. Usuyikhipha kimi ngoba isihamba nami, usubona ukuthi ihamba nami kanti ngiyilandile, ngiyilande ngevangeli. Hlale naye endlini nijabule, nibe mnandi, nibukele ama-Generation, nibukele zonke izinto ezimnandi, nijabule, igcina ibhorekile ngoba ungayikhiphi ifish emanzini, ungayikhiphi ifish emanzini. Khaglisha kusofa kuhle lokho, kodwa hayi ngesikhathi sokuthandaza, hayi ngesikhathi uIsrael asempini. Uyobona uBasheba, bona tibunta Bathsheba tikumangalise, tikumangalise tibunta Bathsheba ukuthi tikhona tintfo letinjena emhlabeni, tithuthumbe tithi emathuthumba, umangale uthi njani njani. Bona vele uthole kumangala ukuthi kani leli langa utibona ngathi awuzange sotibone, ngoba utibona emadoda onke asempini, onke amadoda ahambile asempini, kusele wena wedwa nabafazi bethu. Ubuka la ahambile amadoda asempini. Uvele ulimale ungakabheki. Ngoba njengoba kuphunyiwe fanele ngabe nawe uphumile. Njengoba nje ningasafuni ukukhonza senihlale endlini. Seniza manithanda ukuze enkonzweni. Impi yobumnyama i-reinforcile. I-reinforcile amadimoni amadimoni asajamba kuma screen angene kubantu. Njengoba ningafundi ukukhonza abanye beni senihlele emakhaya senishunyayelwa abanye abashumayela abangazange sebabizwe abanitshela ukuthi ningayi enkonzweni esenibalalela bakhuluma kabi ngayo yonke into engcwele bathuka zonke izinto ezingcwele nina niyabalalela bathuka yonke into engcwele bazenza ama-authority of ama-subject abangawazi abangawafundanga nina senihlele bona niyabalalela bakhuluma ngezinto ezingcwele angikake ngazi ukuthi kofika ifashion la khona kohlekiswa ngabefundisi kuthukwe bathuke yonke indawo bathukwe amakholwa abekho abantu abanomusa kithi njengabantu abangakholwa abekho abantu abanomusa kithi njengabantu abangalihambi isonto abantu nje abazihlayelayo eh, banesihawu banomusa bayamazisa umuntu kaNkuluNkulu umuntu ocekela phasi abantu abakholwayo abantu abakholwayo sithukana sodwa sidelana sodwa sihlekisa ngezinto ezingcwele sidlala ngezitshe ezingcwele sisodwa sineyinhlamba sibukelana phansi sisodwa silimazana sisodwa sikhulumana kabi sisodwa laba abathuka amanye amakholwa kuzo zonke lezi zinto ezikhona lezi ekukhulunywa kizo yilaba abanye abakholwayo uzwa ngisho ilanguage yakhona ukuthi le nhlamba yomuntu osindisiwe uyayizwa inhlamba yomuntu osindisiwe ukuthi wathuka umntwana kaNkuluNkulu ayikho into ebuhlungu njengokuthi lokhu asisaphuza singabafana basibambana sibambane ngezandla siyofikisana emakhaya mangabe mina ngiphuza kakhulu bangidilive ekhaya bafana bafuthi olady simlethile akabiyeke utshwala buyamhlula kusho laba abanye kusasa siyodiliva yena lo bekathi olady simtshela akabiye kutshwala buyamhlula kusasa siyodiliva naye ngoba mina ngingcono kodwa akekho ongeke afike ekhaya aya ngiphinda akekho bishop ongeke afike ekhaya wonke umuntu somdeliver sifike sithi olady abiye kutshwala yamhlula siyamtshela athi mamakhe siyabonga ngiyabonga abafana bami ngiyabonga nimlethile angene endlini ekhaya kubo akekho ozosala enkundleni akekho ozosala endleleni amakholwa azokushiya endleleni uzothi uzothi ungenza nje one mistake one mistake one mistake bokushaya ngathi bona bazange sebenza izono bokushaya ungathi kanti abanye basesonweni nedi indlaba yabo ayikavela bakabanjwa bakhuluma ngalo ngoba sekuvele yakhe hey wonke umuntu unendabanyana yakhe angekathandi ukuthi ivele yiko phela ukuthi uma nona uma nona nizivuma izono zenu uNkulunkulu ulungile ukuthi anithethela nihlambule konke kungalungi Don't bury your brother. Don't bury your sister while they are still alive. Pray for them. Lo thumile asiqaphele, lo thumile, lo thumile asiqaphele angawi ngoba nje athumile asiqaphele. Njengoba celebrate i weakness ne failure yabanye abantu. You are celebrating the weaknesses and failures of others like you have no issues of your own. Your issues are bigger than their issues. The fact is that wena awukakabonakali. Ngambulala umfowenu ngoba uzomdinga ngelinye ilanga. Singalima singangcwabani bazalwane. Asitholaneni. Ekhaya kule size sifike ekhaya. Lithi wakhala Elisha Elisha wathi una wathi wathi Elisha ngikwenzeleni waye Elisha wathi number 2 wathi unani endlini wathi hayi kusele inkeshengane nje amafutha nje amancane mangikeshengane nje encane amafutha wathi khona wona wathi Elisha let me teach you how it works Elisha had the option yokuthi amphe imali abhadale isikwelete but le nkinga beyingenela khaya was a problem that is going to become a generational problem if it is not addressed because you see the sons abazothatha boba yigcila nabantwana babo bothathwa babe yigcila nabantwana babo it will be a family of slaves So Elisha was wanted to give them. Elisha wayengabanika lento abayidingayo, ayisolve for a day. Unlock that code ukuthi poverty iphume forever in their family. The intention was to eradicate poverty and suffering forever and bring them out of the poverty line, abakhiphe kuma bread and butter issues, bread and butter issues, which is water, electricity, school fees, simple issues of life. You see, when you are very poor, you are struggling with these things: water, electricity and school fees and food and clothing. When you struggle with those things, you are below the poverty line. You see, indoda yalo mama beyiboleka, kodwa beyibolekela ukudlela, ukudla. Ibiboleka kodwa ibolekela isisu. Uthi Elisha, "No, uyabona wena, nayi formula. Unani? Nginamafutha. Thatha, hamba, ufike uthathe, hamba uboleka izitsha." Uthi, "Borrow vessels, empty vessels." Uthi zingabi incane. Your husband was a borrower, but you will borrow more than your husband. Lento yangena ngokuboleka, so ikhipha ngokuboleka. Lento yalakhaya yangena ngokuboleka, so ikhipha ngokuboleka. Uyabona wena, uyoboleka ngaphezu komyeni wakho. Umyeni wakho ubeboleka, i-difference, umyeni wakho ubebolekela isisu, wena ubolekela i-investment. Your husband was borrowing to eat for the stomach. You will borrow to invest, so that wena mawuboleka uyo-investa, so that you pay your debts and come out of those debts. Uthi, so go and borrow, borrow empty vessels. Vessels, they must not be few. Uboleka izitsha kakhulu, uziboleke wena namadodana akho, wena namadodana akho. Umyeni wakho ubeboleka yedwa. Njengoba nje sefile, sekufika abantu, anazi nokuthi kwenze njani, nokuthi bekuphilwa ngalesikweletu lakhaya. Sebafikile, bazothatha. Uthi, uyabona wena, borrow, borrow, borrowisha, uborrowishe izitsha ezi-empty. But the difference between your husband and yourself, you borrow to invest, yena he was borrowing to eat. Uthi mawubuya la usuboleka izitsha, uthi you and your sons, uthi nithathe izitsha nizigcwalise endlini. Uthi ningene, ngoba ngithi uthe kukhona ini endlini? Wathi kukhona amafutha. Ngamanye amagama, lento edingekayo yokwenza ummangaliso ikhona la endlini. Ubaba wala ekhaya ufile, kodwa ayishiyi khona into enza ummangaliso. Ufile, ube broke, kodwa into yommangaliso ikhona la endlini. Idinga umuntu ozotshela umprofeti ukuthi kukhona amafutha ashwayo. Loba washiya khona, kukhona amafutha. Ziphelile izinto, kodwa kukhona amafutha amancane. Uthi, uyabona wena namadodana, ningene endlini. Uthi nayi formula, this is how you make it work. Uthi, uyabona, ningaloku nihamba nifakaza. Just borrow, nivala umlomo. Inkinga yakho wena, tshela umuntu, "Hey, lapha eSasol bathi ngifaka ama-truck awu-10," kanti awunamali, usawufuna ama-truck. Asuke lo muntu ahamba aye lapha eSasol, uzwile ukuthi ama-truck ayafuneka, athi, "Nginawo ama-truck awu-10, ngingawafaka." Afike lo muntu afaka ama-truck awu-10. Uthi uhlangana, athi, "Ngiyambonga uNkulunkulu," noma afazi la enkonzweni, "Bazalwane, ngifaka ama-truck awu-10 lapha eSasol, ama-truck awu-10. UNkulunkulu ungenzela umhlolo, ungenzela ummangaliso. Ngiyambonga uNkulunkulu." Uhleli lapha phasi, uyacabanga, uthi lo muntu mos watshelwa yimi ngama-truck. Iyaqala manje ubuthakathi enhliziyweni yakho, ngoba wena uhamba ufakaza, ukhuluma izinto zingakavuthwa. Tshela abantu, "Ngiyahamba bazalwane, ngiya ngiyahamba bazalwane, ngiya eChina, njani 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 njani, ngiye eBritain, ngiya kuphi, eUK, ngiyowenza njani njani." Utshela abantu into ingakalungi. Bafika abantu bathi, "Uhamba nini?" Sebayakudiscourage every day, bathi, "Kanti uhamba nini? Kanti uhamba nini? Kanti uhamba nini?" Wena bayakudiscourage. Yekela ukuhambe ufakaza ngezinto ezingakalungi. Fakaza ngommangaliso owenzekile. Abanye abantu abanama ideas. Abanye abantu, they are roaming around, bayahamba hamba, bafuna umuntu okhulumayo ama ideas, uhambe fakaza. Mabethola i-idea, bayi-implementa, because sebanemali enough to implement ideas. Stop talking about your ideas to everyone. Stop telling everyone. Bragging about an idea is the most greatest foolishness I've ever seen. Never brag about an idea. Implement an idea. Don't brag about it. Don't talk about it. Implement an idea. Enye into eyenza Into yenza uJosefa abafowabo bamfaka emgodini yilento yakhe yokuhamba afakaza. Inyanga nelanga ziyangikhothamela, izinkanyezi eziwuleve ziyangikhothamela, isithungo sami siyema, zonke izithungo zenu ziyakhothama. Bathi abafowenu, hey, lo uzosiphatha, lo uzosiphatha, niyamza uthini? Bathi abafowenu, niyamza uthini? Kanti lento ayibonile sometimes akufuneka ayikhulume. Kwakufanele angayitshela abafowabo, kwakufanele ayimikise kuyise, ubaba wakhe, ngoba lithi wamtshela uyise, uyise wayigcina lento enhlizweni yakhe. Abafowabo bamzonda. Enye inzondo usenzela wena, enye inzondo usenzela wena. Yekela kuhamba ukhuluma ama figures e breakthrough yakho. Mabathi malini ungabatsheli. Sengiyathandaza. How to make it work. Uthi nivala umnyango. Close the door. Shut the world outside. Hide the idea. Namanje kube bayazi ukuthi Coca-Cola yenziwa kanjani, nathi ngabe sesiyenzile. Bonke abanye engingafuni ukubiza ngamagama bazama i-Coca-Cola. Ngifuna ukubabiza ngamagama. Abanye baze bamfaka ukhola eceleni. Baze bamfaka, bazama i-Coca-Cola. Abanayo iformula. Abanye bazama i-KFC. Baze bazibize nangamagama afana nayo, kodwa basiyo i-KFC. Abanayo iformula. Ngoba iformula igadiwe. The project is the formula. The secret of the whole project is the formula. Don't give away your formula. So uyabafundisa Elisha ukuthi how to make it work. Uthi you and your sons shut the door. I want someone to tell someone before I sit down, shut the door. Shut the door. Valela ngisho abangani bakho, hle vala ngisho abangani bakho, ubavalele. Sometimes even your friends, shut them outside. Kungene wena namadodana ngaphakathi, akungene abantu balendlu nabanye abamzala abasendlini yakini, nobani nobani nobani, keep them outside. Ubathande, ubanakele, but keep, kukhona izinto okufanele zenzeke la endlini, kungangeni umuntu, ngoba kwangena abantu bazothatha lento, uvaleke wena ungasaphumeleli, uthi wena uthakathiwe. Akekho okuthakathile, uyafakaza too much. Shut the door. Shut the door. You and your sons enter the house. Shut the door. Uthi lastly, uthathani lamafutha. Akithi lento beyilokhu ikhona la ekhaya. Nayi form, uthathani lamafutha. Uthi nithele lamafutha kulezitsha. Nithele lamafutha, bawathele. Baba umama uthela amafutha, amadodana abeka isitsha eceleni, enye indodana inika umama, iyambambela, uyathela enye ibeke eceleni. Family business. One of our biggest weakness ukuthi size sife abantwana singabafundisanga ukuthi lento ebeyenziwa kanjani, setshenzwa kanjani. Wawunamabhasi wafa, amabhasi aphela onke. Wawuneyitolo zavalwa zonke. Iformula uyazi setshenzwa kanjani. How does it work? Lento ethi the Lord bless you ayithi thola imali, ithi receive the ability to prosper. In other words, masithi the Lord bless you, we are releasing a seed of prosperity into your spirit. So wena manje fanele uyi-interprete lento esiyireleasile, uyenze ukuthi isebenze wena. Niyangizwa? Now lastly, bathi laba bathela, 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 bathela. Wathi mama, sekhona izitsha? Bathi abafana, ziphelile. Wathi makathi uthi umama ancuma amafutha, amafutha lithi they ceased flowing, they stopped flowing. Awaphelanga, avele oma ngathi ubhatha. The next time kukhona isidingo, amafutha khona, amafutha wakapheli, amafutha wakapheli. They stopped flowing, but they did not finish. Kuphela izitsha, kuphela ngamafutha. Lento yalakhaya ipheli. Hey, ayikapheli lento yalakhaya. Hey, ayikapheli. Manje sebanento yama generations ukuthi la ekhaya kuvala umnyango, kungenwe ngaphakathi, kuthathwe lento yala ekhaya, amafutha la ekhaya adedelwe and create wealth and prosperity. Every home must have that altar. That when things are dark, they kneel down. Baguqe phasi bathi ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngeke sihluleke. We shall not fail, we shall prosper. Bakwazi ukulwa ngoba into yalakhaya ikhona. Khane likhafuna ube nefa olishiyela abantwana bakho. Bafundise abantwana ungabafundisa ama-shortcut, ubafundise ukuthi abawukhuleka egameni likaJesu bawusindiswa. Ubafundise ukuthi la ekhaya makuliwa sikho isikhali esenzelwe thina esiyophumelela. Ubafundise ukuthi la ekhaya i-altar lakhona i-altar lemthandazo, la ekhaya kuyaguqwa kuthiwe ngegama likaJesu, la khaya kuyafastwa, la khaya kuyathandazwa. Impi mayibhekise ngakithi abantu balomuzi baguqa ngamadolo bathi akekho onjengawe nongalinganiswa nawe phakathi kwawothixo akekho akekho onjengawe. Let us build the family altar. Let us build the altar of prayer. Every family, pray with your children. Anoint your children. Every man is a priest of his house. Every woman in every house, noma abayikho indoda, the anointing is upon you. Lolu gcobo is for you and your children. Bakugcobe njengoba kuqala unyaka. Uthi ngizwile kunama accidents. uNkulunkulu yala nabo. Abanye abazali bayakhala uNkulunkulu. Behlele usizi olubuhlungu. Angilibonanga usizi olunjenge ngalibona kulo January. Ngibona intombazane ikhala, inhliziyo yami yababuhlungu ngakhala kanye nayo. Futhi uyayibona intombazane yamazi uNkulunkulu. Nami ngathandaza ngathi uNkulunkulu yima naye lo muntu wakho. Ngoba lezi zinto ziyabehlela abakholwayo. Bazalwa ziningi ihlupheko zolungileyo. Kodwa yena uNkulunkulu uyamkhulula kuzo zonke. Oh bazalwane, njengoba siletha abantwana sibagcoba sibabiyela sithi ngegama likaJesu bavikele uNkulunkulu, baphuma sibanikele esandleni sakho. Amandla sinawo, wena unawo amandla, sithembe wena. Kanti nangelanga sesikhala sesehlelwe ngokubi asimthuki uNkulunkulu, sipha ngoba bazalwane bami likhona ilanga elibi elifikayo. When the day of trouble comes, uthi obhalayo uthi uyangifihla uJehova ethendeni lakhe, he will conceal me in his tabernacle. Sekungishayile okubi kodwa ngingaphuma etendeni lakhe, sezingishayile. Athi uDavide, simakade Jehova, zinhle indawo zakho. Wabuya lo mama wathi, Elisha, sekugcwele amafutha izitsha. Wathi Elisha two or three things. What number one, go and sell the oil, go and do business. Yeah? You can't go to the bank and take a loan, and first thing you do usuthetha iloan uyokhipha ishumi ngemali yeloan. Awungiphileli, awukho right. Uthatha imali yeloan eyokwenza ibhizinisi, uthatha 1 million, ubuya ukhipha 100,000, uthi ishumi ayiyona yakho le mali, awukwazi ukukhipha ishumi kiyo. Uthi uElisha, bamba naku ngivala, uthi number 1, uthi sell the oil. You and your sons, go and sell the oil, go and do business, occupy, sell the oil. Uthi number 2, mase niyidayisile, uthi pay your debts, nicala ukubhadala izikweletu. Uthi number 3, uthi live on the rest, niphile ngama amagama, aphilani kube mnandi. Ishumi ke seziphuma la kule profit eseyikhona, sekuphuma ishumi. Abangizwa ngithi ishumi, niyangizwa? Seziphuma la kwi profit esikhona. You are giving from blessing. You are now giving from blessing, not from lack, not from lack. You are giving from blessing, not for, uthi ngithanda lokuthi live on the rest. Uyabona lo live on the rest kusho ukuthi akube mnandi. Ah, angivale ngalamagama, ngithi akube mnandi empilweni yakho. Oh, akube mnandi, akube mnandi. Hayi, akube mnandi, akudliwe kahle. Akudrive kahle. Drive well, eat well, drive well, sleep well. Build well, ube nezindlu, ube nama nama assets, nama properties, ube nama business amakhulu, invest well, drive well. The devil is a liar. You will drive well, you will drive well. You will drive well, you will eat well, you will drink well, you will eat well, you will drink well, you will drive well. Ah, let me say it and close this service. You will drive well, you will live well. The prophet says live on the rest. Akube mnandi, angisho ngesiswati. Akube mnanzi, akube njani? Akube mnanzi, akube njani? Khulumani, akube mnanzi. Akube lekker, akube mooi, akube mnanzi. Hayi bazalwane, angiphinde ngifuna nalo semuva ngizwe. Ngithi empilweni yakho akube mnandi. I say in your life akube mnandi. Sengiyavala, sesiyathandaza nakweyakho impilo. Tshela oseceleni kwakho uthi loya baba usho kuwe uthi akube mnandi, akube mnandi. Bazalwane, asisheshe isikhathi esimnandi. Asisheshe. You've been crying for too long. May God remember you. He's the lifter of your face. He's the lifter of your countenance. Awu babheka kuye bakhanya, babheka kuye bakhanya. Buso babo soze bajabha. Hayi akube mnandi. Hayi akube mnandi ethempelini. Abantu balomuzi waseSekunda akube mnandi. Abantu baseMbalenhle akube mnandi. Abantu baseMpumalanga akube mnandi. Abantu base South Africa akube mnandi. Ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. uNkulunkulu akupha amacebo okuphumelela. uNkulunkulu akupha izindlela zokuphumelela. Mawudayisa kudayiseke. Mawuthengisa impahla zithengiseke. Ngegama lika Jesu. Mawudayisa imoto zidayiseke. Mawudayisa izindlu zidayiseke. Noma yini oyenzayo, mawufaka ithenda ivumeleke. Mawu-applya abuwamukeleke. Ama-contract amakhulu aweze kuwe, waphathe ngezandla zakho. Woza mali, woza mali, woza mali, woza mali. Ayingene, ayingene, ayingene. Woza mali, woza zibusiso, woza mpumelelo, woza nhlanhla, woza mnotho, woza mali, woza mali, woza ngcebo, woza kuphumelela. Siyayibiza ngegama likaJesu. Siyayibiza empumalanga, eningizimu, the east gate, the west gate, the north gate, the south gate. Hear the sound of my voice. We command wealth even from dark places. Dark places la kwathathwa izinto zabantu zabekwa khona endaweni ezimnyama, silanda khona. Hawa kube mnandi. Ngifuna umuntu azamemeza athi akube mnandi. 2026 akube mnandi. Hey Jehova umalusi wami, angiweswela. Akube mnandi. Tonga yakho nodondolo lwakho, they comfort me. Akube mnandi, akube mnandi. Ngiyavala ngithi akube mnandi. Hii, haya akube mnandi. Akube njani? Akube mnandi. Akube njani? Khulumani enkonzweni. Akube mnandi. Akube njani? Akube njani ethempelini, bishop? Akube mnandi ethempelini. Abantwana basethempelini abaphasi esikolweni. Abantwana balamabandla onke alabaphasi esikolweni, abaphumelele esikolweni, aba achieve the impossible ngegama likaJesu. Sons and daughters, abantwana, madodana namadodakazi, noma uzalwa kuphi endlini yakini, akungena isibusiso because you are here tonight. May God remember you. May he, hey, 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 may he remember you. Jehova wemikhosi, phakama mkhono kaJehova, wambatha amandla akho njengasemihleni yasendulo. Phakama. Ayakube mnandi namhla busuku nje. Ngizosho nje ngithi akube mnandi. Yazini, asisheshe mani isikhathi esimnandi, asisheshe. Bhadaleka, bhadaleka, phumelela, bhadaleka, phumelela, khokheleka, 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 khokheleka. Ayiphumelela, khokheleka okubanjiwe kwakho. Kudala into zethu sibanjiwe manje, siyazirelease ngegama likaJesu. Khona isandla esibamba into zethu, siyasiqalekisa ngegama likaJesu. Lesandla, hey, lesandla sama gatekeepers athi singaphumeleli. The devil is a liar. Sithi yilwa Jehova, ulwe nabalwa nathi. Bambana Jehova, ubambane nababambana nathi. Phambana Jehova, uphambane nabaphambana nathi. Yilwa Jehova, ulwe nabalwa nathi. Jehova, thatha, thatha isihlangu sakho, uthathe inkemba yakho, ubamele ezindleleni, wenze indlela yabo ibe mnyama, ishelele. Jehova, siyizimvu zedlelo lakho, siyifa lakho sonini nanini. Yilwa Jehova. Heya, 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 hiya, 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 hiya. I shout yes. Athi uDavide, ngingamusha kodwa sengimdala, sangingambona olungileyo ashiwo uNkulunkulu nabantwana babantwana bakhe bahambe bacela isinkwa. Yilwa Jehova, yilwa Jehova, ilola loya mama, umlwele man, mlwele loya mama, mlwele loya mama, mlwele loya baba, ilwele yansizwa, ilwana leyantombaza, ilwela leyangane, ilwela leyangane e-abuse kule ndlu ehlala kuyo. Uyilwele, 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 ulwe nalo ophila nge-abuse, umlwele. Bathi bazomthinta, ulwe nabo Jehova ngegama likaJesu. Yilwela abantu bakho, vikela ifa la Jehova. Fight, my God. Contend with those who contend with us, fight against those who fight against us. Akube mnandi, sesiyafana, akube mnandi.